Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kuyisonto, kuyiSunday yokugcina phela kuyona inyanga kaJuly, kuyona phela inyanga ke kaNtulikazi. Sigijima ngapha komhlabelelo komnandi kakhulu. Ingoma yakhe lapha ke ubaba Dumi Mkokstad. Ethi lapha ke ukuhlala kuye. Nakanjani ke yona phela ke ingoma lena ke ngikupha yona ke ngaso lesi sikhathi ke sinawe ke ndaweni ke khona la nje zakho kuzomsakazo. Isikhathi sami mase sime kanje sesikhomba khona ukuthi lapha ke imizuzu ke siyishumi bakithi ke selibumbe lapha ke ihora lesikhombisa nanjani ke ebusuku ke sinawe ke ndaweni ke khona la nje zakho ke zomsakazo. Kuthembisile nje mina ukuthi nanjani ke mayiba lapha ke ishumi imizuzu emveni ke kokubumbana ke kwalo ke ihora lesikhombisa ke sobe sesiba naso lapha ke sihambe namhlanje. Ngikuphathele yena ubaba Pastor Mchunu. Phela nanjani kusekhona khona la ey'ndlini zomsakazo lapha uzosipha ke izwi ke lanamuhla. Hleze nje uyasola ukhona ukuthi wema yekubuyazi bakithi namhlanje angikwazanga ukuthi ke ngiphumelele ngibe khona enkonzweni ngibe ingxenye yebandla. Hleze bakithi yokuthakathaka emzimbeni okanye bakithi uyasho ukuthi wema angibe ngisemsebenzini bengimatasa bakithi. Siyayiphothula inyanga abantu besilisa inyanga yamadoda namhlanje okanye usuku namhlanje yisonto lokugcina ke leli Sunday yokugcina lapha kuyona ke inyanga kaNtulikazi kuyona lapha ke inyanga yamadoda. Kanjani ke sikambe ke sisapholisa maseko sekhona lapha kuyena ke ubaba Pastor Mchunu. Asikubingelele baba sikwamukele nje zomsakazo sawubona. Ngiyabingelela kakhulu umsakazo wami othandekayo nabalaleli kwisigayigay somsakazo Newcastle FM ku 103.7. Sibonga kakhulu baba Pastor Mchunu bakithi kokubingelela nje okuhle sibingelela ngakho ke khona la endlini zomsakazo. Ake siqale kanje sayiphothula inyanga yabantu besilisa inyanga yamadoda. Ake siqale lapho. Amazwi ongasipha wona nje sonamhlanje kuyisonto lokugcina. Mhlambe nje ngakusho ubeka ngokusobala ukuthi uNkulunkulu abantu besilisa uyabathanda. uNkulunkulu abantu besilisa ubathembile. uNkulunkulu abantu besilisa ubabona beyabantu ababaleke ngendlela eyisimangaliso. Kangangokuthi uNkulunkulu eaddressa ekhuluma noMose udlalela noNkulunkulu kaYihlo. Akasho ukuthi ngoNkulunkulu kaMama. Leyo ichaza ubumqoka nokubaleka amazulu ambone baleke ngawo umuntu wesilisa. Sempithike ngoba esikhathini esiphila kuso awasekho ncamncamo ama-programs nezinhlelo emphakathini wakithi nakuhulumeni athinta abantu besilisa abatransformayo naba-empowerishayo. Kodwa ezulwini umuntu wesilisa uyathanda njengoba ethandwa nowesifazane. Bengisazwe kuleyo ngoba phela sekuzokwazi manje thina asibalekile ade sibalekile nathi sibalekile kakhulu. Nani kuningi esingakucaphuna la uNkulunkulu eveza khona ukubaleka kumuntu wesifazane. Kodwa ngoba lenyanga bekuyamadoda sisazofika kokwengu-August. Yes. Abantu besifazane niyezwe hayi ukuthi asibalekile ukuthi inyanga yethu ayikafiki akaxoxa ngayo. Baba Pastor Mchunu phela nje sinawo ke ndaweni ke khona la endle lomsakazo. Khona umlaleli ngasekhaya uthi namhlanje akaphumelelanga ukuthi abe khona enkonzweni ziningi izinto ezibabambayo. Namhlanje babukhona ke la endlini yomsakazo kulona kuhlelo Sunday Redemption. Sacela babusipha amazwi osula namhlanje selithambe manje ilanga selize la ilahla kunina amazwi osuku nobani eselungiselela ukuyolala baba. Siyabonga nje kakhulu ngethuba uNkulunkulu ke asipha lona kusisigayigay sinamandla somsakazo Newcastle FM. Izwi ke nje sizolifunda ke namhlanje litholakala lapha encwadini kaMark uchapter 5 ogogo bathi ke uMarko uchapter 5 ufundeka kanjena ke khona. Uverse 2 wakhona uthi ke esephume emkhunjini kwahlangana naye masinyane uJesu njalo lo esikhuluma ngayo. Kwahlangana naye masinyane umuntu ovela emathuneni enomoya ongcolileyo. Wayehlala emathuneni kungasekho umuntu ongambopha nangeketanga ngokuba wayeseboshwe kaningi ngozankosi nangamaketanga. Kepha amaketanga ayeqashuliwe nguye nawozankosi bephuliwe kungekho noyedwa owayenamandla okumthambisa. Uthi ngesikhathi sonke ebusuku nemini wayesemathuneni nasezitabeni ememeza ezilimaza ngamatshe. Wathi ukuba ambone uJesu esekude wagijima wakhuleka kuye wayesememeza ngezwi elikhulu wathi nginamsebenzi muni nawe Jesu ndodana kaNkulunkulu ophezukonke ngikufungisa uNkulunkulu ungangihluphi ngokuba wathi kuye phuma kulomuntu moya ongcolileyo. Wayesembuza ethi ngubani igama lakho wathi kuye ngilegiyona igama lami ngokuba sibaningi
wamncenga ukuba angamukisi kulelo zwe. Kwakukhona ngasentabeni umhlambi omkhulu weingulube ziklabile, bamncenga bathi sithumele eingulubeni kuba singene kuzo. Wabavumela umoya abangcolileyo, baphuma bangena eingulubeni. Umhlambi wagulukudela eweni, waphonseka elwandle kungathi inkulungwane ezimbili zaminza elwandle. Ababelusa babaleka babika emzini nasemaphandleni, basebeza ukuyobona okwenzekileyo. Bafika kuJesu bambona obekhelwe ngamadimoni ehleze embethe esangulukile, lona owayenelwa Giyona, base besaba. Haleluya. Uma ngabe ke selifunda ke lelizwe esilitholayo kule ncwadi ke kaMarku, la khona sikhuluma ngenyanga njalo yamadoda, sikhuluma nenyanga yabantu besilisa. Kuqhamuka ke uJesu uqhamuka uzokhuluma amazwi, uzonqoba, uphethe ukuphila ngamandla akho, unokuphila okuphakade okugcwele kuye. Uyahamba, uma ehamba ke ubonwa ke yindoda enemimoya engcolileyo. Uma sikhuluma ke ngemimoya engcolile, sikhuluma ngomuntu ophila ukuphila okungahlanzekile, ophila ukuphila okubi, both spiritually, physically, psychologically, emotionally. Lo muntu uboshiwe, lo muntu uyisigqila, lo muntu uyisiboshwa, lo muntu kahle kahle akanayo full control yempilo yakhe. Uhamba kunezinto ezimbambile ukuthi angakwazi ukuwela on the other side. Uwazi ukwenza izinto naye akangayithandi. Yingakho uma silifunda uverse 2 uthi wabonakala vele emathuneni, ngoba amathuna yinto associated nento yokufa. Amathuna yinto associated nokungcola. Amathuna yinto associated nento yokuhluleka. Manje ke uJesu ngoba uqobo lwakhe ungukuphila, uJesu ngoba uqobo lwakhe unamandla, ukuphila nokufa izinto ezimbili ezingahlangani. Simbona uJesu uma eqhamuka esondela, iyaqhamuka le ndoda iyeza, izothi le ndoda, kodwa sinamsebenzi muni nawe Jesu? Yini uzosihlupha isikhathi sethu singakafiki? Ngoba le ndoda kwangasakhulumi yona, kodwa imimoya ebusayo ngaphakathi kwayo, okuyiyona emcontrolayo, okuyiyona emenza ukuthi enze zonke lezi zinto ezingalungile. EBhayibheli uma ngabe ulifunda kahle lithi wayeyimuntu le ndoda esi-isolated kubantu, ngendlela esihlupheke ngayo, ngendlela esixakeke ngayo, ngenxa yokugqilazwa imimoya. Ayizenzi kodwa isiboshwa, iboshiwe yimimoya. Abanye abantu bengaze beyithethisa umuntu ongazi ukuthi wenziwa yini ukuthi umuntu esimbonayo ephila enyama negazi engafile, kodwa simbone ehlala emathuneni, simbona ezilimaza, simbona eziluma, ngoba lithi iBhayibheli wayeke ethathe ngisho amatshe azinqamule ngawo imsipha, azinqamule ngawo emzimbeni, ngenxa yokuthi into eyayikuye yayimlimaza. Wayebonakala ngisho ekhala. Uma ufunda izwi lenkosi lithi wayekhala. Ukukhala kusymbolize ubuhlungu ayebuzwa enyameni yakhe ngenxa yesimo ayedlula kuso enhlizweni yakhe, kahle kahle ayengasithandi, kodwa ngenxa yokugitshelwa yokuthi umuntu wesilisa oboshiwe, umuntu wesilisa othunjiweyo, akasakwazi ukuhlala kanye nomndeni wakhe, akasakwazi ukuhlala kanye nomphakathi. Kukhona abantu besilisa namhlanje abaphume badela, bashiya ngisho amakhaya abo, bashiya ingane, bashiya unkosikazi, hayi ngoba ethanda, kodwa ngenxa yamandla obumnyama, ngenxa yokuboshwa, ngenxa yokugqilazeka. Kukhona abantu asebeyeke ngisho umsebenzi, baphelelwa umsebenzi ngenxa yokuboshwa umoya wokuthanda utshwala. Afike emsebenzini edakiwe ngomsombuluko kuze kuyoshaya uLwesihlanu azaxoshwe, hayi ngoba ethanda, kodwa ngenxa yomoya ogibele phezu kwakhe, omenza ukuthi abe yisigqila, omenza ukuthi abe yisiboshwa. Le ndoda esikhuluma ngayo kungenzeka kube ukuthi indoda yayinazi ingane, indoda yayinawo unkosikazi, kodwa umoya ongcolile ophila kuwo wenza ukuthi ingakwazi ukuphila nabantu, ingakwazi ukuhlala nabantu. Sisakhuluma ngenyanga yabantu besilisa, ziningi izinto uSathane angena kuzo ebahlasela uSathane, ngoba azi ukuthi umuntu wesilisa
uyinhloko yasemhlabeni. uNkulunkulu babekile abantu besilisa ukuba bazoba izinhloko emphakathini, bazoba izinhloko kwisociety, balide naturally. Kodwa uSathane uhlasele ngendlela ongakazi uyibone ngemimoya ukube bebe abantu wana abahlulekayo, bebe abantu ababoshwayo, beboshwa ama-drugs. Yingakho sibona intsha namhlanje eningi, abanye sesize siqamba ngisho amagama siyibiza ngamaphara, kanti kufanele sikhuluma ukuphila ngoba thina sinoJesu, ngoba uJesu wanele wabonakala eduze kwasemathuneni asemagadara. Lithi izwi lenkosi yavele yaqhasha indoda ngenxa yokuthi ukuphila nokufa izinto ezimbili ezingahlangani. Uma indoda inomoya ongcolile, uJesu nomoya ophilayo, uma behlangana yezwa kalihlewula ikhala, ngoba ibona ukuthi isikhathi sayo sokubusa phezulu kwale ndoda sesiphelile, isifikelwe isikhathi sokuphela. Yakhala yazoyinxusela, isiphila impilo enzima. Indoda isiphila impilo yebuhlungu, ngoba ubuhlungu bafowethu ukuphila emhlabeni uthola ukuthi awukho in control of impilo yakho, and inhliziyo yakho deep down iyazi ukuthi ziningi ngisho izinto eziningi ezingafanele eziyizono ezikulimazayo ekuphileni kwakho. Omunye uboshwe na umoya wokugebula, njalo mayihola nje fanele ahambe athathe imali ayobheja ngayo, umholo wonke uphela, useyisiboshwa wespirit sokugembula. Ingane ilala idlile, isimo sinzima ekhaya, ngisho ama-school fees ey'ngane awakhokhiwe ngenxa yemimoya abantu ababoshwe nayo. Ngithi ukhona uJesu namhlanje ebusuku okwaziyo ukuthi abakhulula abantu kuzona zonke izinto ezibabophileyo. Omunye uqonywa ngisho engasathanda, shaye ngoxhaxha lwabantu besifazane, ishosholoza meli, ngeke nje azadlule ebona umuntu wesifazane ambingelele abuza impilo. Usathi sekufanele ashele, sekufanele abheje ngemali, uhluphekile, akanalutho ngenxa yokuthi umphefumulo wakhe nenhliziyo yakhe ilambile, ngenxa yokuthi uboshiwe, akasuthisiwe, akanako lokuphila okuphakade esixoxa ngakho, esikhuluma ngakho. Noma engahola imiliyoni per annum, akuzukwenza mehluko ngoba ispirit esimbophile siyadla. Lithi izwi lenkosi lapha kuJohn uchapter 10, isela lizile kungengokweba, kungengaphandle kokweba nokubulala nokubhubhisa. Usasahlala aqala akuthumba ingqondo, akuthumbe engqondweni. Mase kuthumbile engqondweni, uyazi ukuthi usuzokwenza imisebenzi ke manje yezandla zakho, usuzokwenza imisebenzi yakhe, bese ke ekugcineni ugcina ngokufa. Ngoba umphetho wongamesaba uNkulunkulu, umphetho wesono, isigcino sawo sisekufeni. Kodwa uJesu akagcini lapho, uthi kodwa mina ke Jesu iselalize ngokweba nokubulala nokubhubhisa, mina ngize ukuba babe nokuphila, babe nakho ukuchichime. uJesu ke uyamnikeza namandla okuthi noma ngabe yiluphi uhlobo ke lomoya ogqilazile okubophile okwenza ukuthi ungashoni phambili, ungayi phambili, ungayi forward. uJesu unamandla ukuthi angene ekuphileni kwakho, akulekelele, akusize ukwazi ukuthi uyinqobe lezo zinto lezo. Omunye uthi Nkosi yami kuvela ukuthi akayilalele, uvela pha ngisho ukwenzani, uvela pha ngisho ukusebenza, matho nanga amathuba omsebenzi EPWP lapha kuyasetshenzwa, ukuthi akacabanga uvela ezizwe nje khathele, aphathwe amathambo sengathi ikhehla salikazi. uJesu uyakwazi futhi nokukhipha loyo moya onjalo wokuthi umuntu avela azizwe nje khathele, ungazi ukuthi ukhathazwa yini. Athi mayevela amathuba noma ngabe mancane kanjani angawadeleli, awathathe asebenze naye, akwazi ukuthi aphile, asupport umndeni wakhe, aphile, awondle umndeni wakhe. Ngoba umuntu wesilisa udinga ukuthi aphile, umuntu wesilisa udinga ukuthi abe ne-role, umuntu wesilisa udinga ukuthi abe effective emndenini, abe effective ebandleni, abe effective emphakathini. Uma ngabe silifunda izwi lenkosi leli esilifundayo siqhubeka nalo, wathi uma ngabe lamadimoni ethi uJesu wabuza ukuthi bawungakhi, wathi sibaningi ngokuba singolegiona. Uma sixoxa ke ngolegiona sikhuluma ngempi yamaRoma eyayilinganiswa ku-5,000 in terms of inumber. Noma ke kungachazi ukuthi lamadimoni aye u-5,000, kodwa kuchaza iningi ayekade enalo. Cabanga indoda eyodwa kodwa ikhwelwe yimimoya eminingi ehlukahlukeneyo. Yingakho uthola ukuthi umuntu oyedwa kodwa usafarisha, ugqilazwe izinto eziningi ezimenza ukuthi angaqhubeki aye phambili. Omunye ugqilazwe isiqalekiso sasemndenini, ama-cases akubo. Omunye uyaphoswa ngisho nabathakathi ngezweni lobumnyama, kodwa igama likaJesu linamandla futhi okusiphula lezo ibopho. Uthola ukuthi uboshwe ugondo wedimoni lokutshwala, adakwe ngisho engasathandi ngenxa yokuthi uboshiwe, uyisiboshwa. Kodwa noma engaba maningi kangakanani lawo madimoni, ngoJesu nje eyedwa uJesu
ukwazi yena ukucontaminate alapha uzifo zonke. Ngengizwe emsakazweni omunye komkhulu engengikusho kukhona ke iadvert abebeyisho bethi phuza ugambu bebale zonke izifo sizayifika ku100 noma singazi ukuthi into abasuke besho iyiqiniso ongakanani ukuthi ngento nje eyodwa ikwazi ukulapha uzifo zonke. Ngithi ke uJesu naye uzifo zonke uthi ayedwa kodwa kwazi ungena ekuphileni komuntu alapha izinto eziningi. Wathi mangena athi amademoni siyacela ukuthi ungasenzi ukuthi sizulazule esingazi ukuthi sizoshonaphi. uJesu wathi ke awangene ezingulubeni ahamba amademoni ayongena ezingulubeni ezazi ngu2000. Ingulube ngayinye yahluleka ukuthi iphile nomoya ongcolileyo. Kunalokho kunokuthi iphile yavele yakhetha ukufa. Yahamba ingulube zonke zazoyiphosa olwandle lwaseGalile. Pho umuntu ukwazi kanjani yena ukuthi eyedwa agqilazwe yimimoya engaka enzima kangaka? Shuthi ngamanye amazwi mawuyibuka lezi zinto ezibopha abantu, lezi zinto esigqilazile lapha ekhaya, ingulube ngeke yasurvive, ingaphuma ibaleke ngoba umoya ongcolile ogibele obusayo phezu kokuphila kwakho. Kodwa manje uthola ukuthi wena ngenxa yokuthi awuhlangene noKristu Jesu, noma ke uya enkonzweni, uyaya nje ebandleni uyosho uNkosi sihlangene kuyindlu yakho sekuphelile, awunayo ipersonal encounter noNkulunkulu. Awumazi uNkulunkulu engumhlengi, engumnqobo wakho, ewumuntu onobuhlobo naye, nobudlelwane naye obuqondile, njengomuntu osuke enobuhlobo nomngani. Ukuthi umngani osuke umthanda ashona ilanga ningaxoxanga naye, ashona ilanga ningacommunicateanga, ngisho nigqoka impahla ngifisa ngathi ngingagqoka izinto ezithi ayifane. Man attend imicimbi ni attenda nemicimbi ngesikhathi esodwa nangendlela ethi ayifane. uNkulunkulu ubudlelwane esiba nabo yilobo asuke efuna obusondele obuseduze. Mawumgwinyi uJesu Kristu ephila phakathi kwakho, uyakunikeza amandla ukuthi ukwazi ukuthi ume phambi kwazo zonke lezi zinto uyinqobe, ube namandla. Wathi uJesu ke uma ke eyithululela ke ingulube, indoda lithi iBhayibheli yaswanguluka, yakhululeka indoda, yalethelwa ngisho impahla ngoba yayingasagqoki. Ey'nyaweni zayo kwakubonakala kuney'nsimbi ezazibopha ngoba akekho umuntu owayengakwazi ukuthi ilekelele kulesiya simo asikuso. Ezandleni zaso kwakunamaketango, sekulenga amaketango. Engekho futhi umuntu ongakwazi ukuthi ayilekelele, kodwa amandla obumnyama indlela ayibophe ngayo yayikwazi ukwaqashula lawo maketango. Ngoba kuba khona la abantu imizamo abayenzayo, abanye sebebahambile Nkosi yami ngisho abantu behamba bathandaza, behamba izangoma, behamba konke, kodwa uthi usizo abalitholi. Kodwa uJesu uwusizo olupheleleyo. Uthi usuzame konke, wathi mangabe usuhlulekile usukhathele, yike nina nonke nikhatheleyo, nina nonke nisindwayo, uzani kimi mina ngizomphumuza, nithathe ijoka lami ngoba lona lilula alikho nzima. Uma ungakakhathali imizamo yakho, ungaqhubeka imizamo yakho uyizame. Kodwa isimemo siza kubantu asuke sebexakekile, asebekhathele, asebezamile zonke izinto kodwa bangasizakala. Kodwa uthola ukuthi ngoJesu bazokwazi ukuthi basizakale. Ngicela nje ukuthi ke ngikhuleke nomuntu othi nami Nkosi ngiyawazi owami umoya ongigqilazile, umoya ongibophile, ongenza ukuthi ngingaprogress, ngingayi phambili. Omunye kade aqeda ngisho isikolwe, kade aqeda ngisho i-degree, akayi phambili, sekuphele 10 years komile kuthule. Kunalokho usezuqala phansi uyaphupha, Nkosi yami, usathana usezungigqilazile. Ngicela ukuthi ke sikhuleke naloyo muntu othi Jesu ngiyakudinga ukuthi ube yikhamba, ube ukuphila, ngoba mawufaka uJesu empilweni yakho usukufaka inhlahla. Mawufaka uJesu ekuphileni kwakho usukufake umusa kaNkulunkulu, ifavor kaNkulunkulu idlalela kuwe. Azikho ngisho izimo engakusabisa, asikho ngisho isimo esingema phambi kwakho ngoba mkhulu ongakithi kunalowo osezweni. Ngicela ukuthi uphakamise inhliziyo yakho sikhuleke. Baba, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, naba abantwana bakho Moya Engcwele, phinda uNkulunkulu wethu ubahlangabeze, Nkosi yomusa. Uyasazi isimo, uyazazi izibopho ebabophileyo, Nkosi yamakhosi. Phinda ke mnini amandla onke ungenelele ekuphileni kwakho lapha ekhaya. Nangu Baba uNkulunkulu wethu ongcwele, omunye besezama ngisho ukuyibulala ngenxa Nkosi yokubona impilo ingahlangani. Kodwa uNkulunkulu wethu siyacela Baba ukuba ungenelele ekuphileni kwakhe, usuthise inhliziyo yakho, usuthise umphefumulo wakhe. Nangomunye ugqilazwe nayisono uNkulunkulu wethu ngenxa yongabibikho kwakho ekuphileni kwakhe, uyasondela kuwe Nkosi, phinda umthinte, phinda umgcwalise. Omunye uyagula uNkulunkulu wethu nezifo ezinzima ezingalapheki,
ezimhlukumezayo emoyeni nasemphefumulweni, phinda uNkulunkulu wethu umphilise ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sidudula yonke imimoya, sidudula lonke uhlobo lweziqalekiso ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, ngoba ngaphandle kwakho uNkulunkulu wethu ongcwele siyahluleka. Kuwe kukhona unqoba, kuwe kukhona amandla. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele, vusa isizwe sakho, vusa abantwana bakho bakhonze uNkulunkulu ekulungeni njengalokho wena uthanda, in the wonderful name of our Lord and Savior Jesus. Amen. Amazwi amnandi kakhulu ke siwatholayo bakithi ke selithambe mendilanga kuyena mnike ubaba Pastor Eli Mchunu. Uke athi ubhala kahle encwadini engcwele athi ke uthanda isifundiso uthanda ukwazi, kepha loyo ozonda isifundiso uyisiphukuphuku. Sibonge kakhulu baba Pastor Eli Mchunu amazwi sosiphe wona kosukwini namhlanje. Sithemba ukuthi komzalwane nomzalwane usebophile bakithi, usetholile emgodlagodlweni wakhe, wakuthola bakithi kokudla komphefumulo, wasithola isinkwa semihla ngemihla. Amazwi baba ongasipha nje wona bakithi ungaba ziyalo, ongayibhekisa nje kubona abalaleli nakubona futhi abantu besilisa siyiphothula nje lenyanga baba. Siyabonga kakhulu umsakazi lapho ekhaya. Mhlambe nje ngafisa ukusho emva kwalelizwe esesifundile ukuthi isikhathi esiningi ke abantu besilisa badalwe ngendlela ehlukile kunabantu besifazane. Abantu besifazane bayabantu aba open, abayincwadi efundekayo. Uthola ukuthi noma ngabe ukhona izimo adlula kuzo, ukhona izimpi ahlangabezana nazo, kuba lula nje ukuthi avese azisho, avese akhulume. Uthola ukuthi ke kube lula ukuthi agcine elithola usizo. Yingakho ke even mangabe ucomparison even nasemabandleni nakuphi abantu besifazane baba baningi, ngenxa yokuthi abantu besifazane inhliziyo yabo iyashesha ukuthamba, ithambele uNkulunkulu. Uma ke uNkulunkulu elethe isimemo ethi woza sithethe indaba, uthi noma zibomvu okwegazi mina ngizozenza ukuthi zibe mhlophe njengeqhwa. Uma uNkulunkulu eletha ke leso simemo leso, abantu besifazane inhliziyo zabo ziyathamba, kuba lula ukuthi basondele kuNkulunkulu, basondele kuNkulunkulu akwazi ukuthi abalekelele, uNkulunkulu akwazi ukuthi ke abasize. Kodwa umuntu wesilisa uba nako lokho kuba likhuni by nature, ngenxa yokuthi okunye kuba iculture yokuthi indoda ayikhaya, akwazi ukuveza into ehluphayo, akwazi ukuveza into ekulimazayo, akwazi ukuveza ubuthakathaka bakho lapho ohluleka khona. Bese uthothi ke kuba nzima ukuthi ke uNkulunkulu akwazi ukuthi abhobokelane naye. Ngiyathanda ukuveza lokhu ukuthi ke noma ke siyabantu besilisa kodwa kufanele sazi ukuthi mase siqhamuka kuNkulunkulu, uNkulunkulu uyena oyi-authority yethu. Njengoba uNkulunkulu eyi-authority yethu, lokho kuchaza ukuthi ke ayikho into esingacabanga ukuthi ingaba nzima for uNkulunkulu. Uma sibalekelana noNkulunkulu sibalekelana nedestiny yethu. Uma sibalekelana noNkulunkulu sibalekelana nekusasa lethu. Uma uPaul ezingela amakholwa ebulala abazalwane, ebalekelana noJesu, ebalekelana noNkulunkulu. Lethi iBhayibheli uJesu wathi uma eseshaya umbani uqhamuka uvela ezulwini, uPaul ebheke eDamaseko eyoqedela ukuthi ayobulala amakholwa, eyokwenza execution order. uJesu uthi yini wenzani wena Pawuli uzilimaza? Uthi nginguJesu mina lona wena omshushisayo, omzingelayo. Ngamanye amazwi, uma umuntu wesilisa ethatha i-decision yokungabi kuNkulunkulu, kahle kahle usuke ezilimaza yena ukuthi yena usuke engazi. Uma uqhela kuNkulunkulu ngokweqiniso wena osuke uzilimaza, ngoba kahle kahle awukwazi ukuphila, awukwazi ukusurvive, awukwazi ukuoperate ngaphandle kaNkulunkulu. Yingakho even ngokwesikhethe umsakazi, abantu besilisa ibona abakhometha kakhulu ama-suicide okudlula abantu besifazane, ngenxa yokuthi abantu besilisa babefikelwa isikhathi somzima. Kunzima ngisho nokuthi axoxele unkosikazi wakhe. Uthola mhlawumbe ekhaya ushade nesipokwe esivutha amalanga bomlili, engathi maye ngathi aqale nje singavele nje simtshela ukheshi, akazi ukuthi uzoyapi. Yabona, uthothi noma mhlambe uthi uyeyingane avela ayibona ingane zincane yena emdala, akazi ukuthi ukhona umuntu omkhulu kunaye okwi-authority which is God, okwazi ukuthi uxoxe naye, umbikele yonke into ewumthwalo ekusindayo, then ubuse uyakwazi ukuthi ke uphile ube umuntu wesilisa ongcono,
uthi-ke go through ngoba akusho ukuthi abantu besilisa abanawo ama-issues. Abantu besilisa nabo banawo ama-issues, ngaba bayibulali kangaka kube kuthiwa ama-issues banawo amaningi endlela eyisimanga engeke sikwazi mhlawumbe ukuthi siwabalule njengala njengoba sikhona namhlanje ngenxa yesikhathi, kodwa kuwona wonke lawo ma-issues akhona uNkulunkulu muhle, uNkulunkulu uthembekile, futhi uNkulunkulu uyam-understanda umuntu wesilisa ngendlela ikhethekile. Mhlambe ngisho uhulumeni angeke am-understande ngayo, mhlambe ngisho kwi-community esingeke siba-understande ngayo. Baba Pastor Elimchunu, kuye kuthiwa indoda ayikhalikhalela ngaphakathi, iqiniso lo? Kusuke kuyisisho nje esisuke ke sikhona esikhuliswa ngaso nathiwa qina, indoda iyaqina. Kodwa ke kusuke kuzanywa ukwakhiwa ukuthi ungabi umuntu othambile, yabona, ziface izimo head on. Kuleyo element ke ngavuma ukuthi ke kubaleke ukuthi mawuyazi ipurpose, itarget yakho ukuthi wena ufunani, zibheke izimo head on, yabona, uzama ukuthi ube strong. Kodwa amandla okuba strong awukwazi futhi ukuwathola ungekho kuNkulunkulu, ngoba ngithi lithi iBhayibheli uyena onikeza oyethileyo amandla. So uma uthi umuntu akabe strong kodwa ibimshayinde ukuthi akabe strong ngeziphepha zakho, uyamlimaza kakhulu ngoba ubleeda inside. Ufana nomuntu ethiwa awuyazi ubekhohlisa ubebukeke right, kodwa ngeke uthi wophile wophela ngaphakathi, wagcina kuba nama-inside bruises, egcina umuntu useyahamba useyashona. So kuba njalo ke nokuthi umuntu wesilisa akabe strong ngokwamandla akhe nangokwecapacity yakhe engekho inclined with uNkulunkulu, kuba nzima. Yingakho ke uthola ukuthi njengamanje bayazibulala ngoba uvele ethi mayethi uyaqala ethi mangaqala nje ngithi ngiyakhuluma, that will be a sign of weakness. Avele akhethe ukuthi ungcono ngathatha impilo yakhe ngenxa yokuthi akekho umuntu o-understanda ipain yakhe, akekho futhi umuntu o-understanda izimo adlula kuzo, kanti lutho ukhona umuntu o-understanda izimo zonke, uNkulunkulu. Baba Pastor Elimchunu, bakithi-ke kunomlaleli nje ngasekhaya othi bakithi nami ngiyafisa ukuba ingxenye yebandla, nami ngiyafisa ukuthi-ke ngize ngizodumisa nawe endaweni yokukhonzela. Ngabe udumisa kuphi? Nkosi yami, mina ngihlanganyela nabo bonke. Yabona nje mangabe nikhonza nidumisa igama lika Jesu Kristu. Hayi, ngikhona mfowethu. Enkundleni zokuxhumana khona la bangakuthola khona, noma nje uyahamba uyayivakashela nje zonke iy'nkonzo, awunankinga nazo? Cha, anginankinga mfowethu, nje ngiyahamba, ngumuntu nje uhambayo kakhulu. Indlela uNkulunkulu angisebenzisa ngakhona, yabona ukuthi angithumela. So angisuye umuntu kakhulu engaze ngithi ngi-based ngowesonto kakhulu, yebo leyo, njengoba ngisho ukuthi ngumuntu ohambayo isikhathi esiningi. Sabonga kakhulu, kube intokozo enkulu ukuthi-ke sibe nawe ey'ndlini zomsakazo, siyathokoza. Hayi, ngiyabonga kakhulu nje, uNkulunkulu anibusise kusigayigaya somsakazo Newcastle FM 103.7. Kanjalo-ke umnandi-ke makunjalo-ke iy'ngane kwethu-ke khona la ey'ndlini nje zakho zomsakazo-ke bese nathi abantu-ke sihambile sithi namhlanje sithemba ukuthi sudlile ukudla komphefumulo. Naye laphana-ke nakubaba Pastor Elimchunu akade ezosipha abantu-ke izwi-ke lenkosi. Sihamane sibheka nje sijeqeze ukuthi uthini obhala kahle encwadini engcwele. Isikhathi sami-ke mase simanje sesikhomba khona ukuthi laphana-ke imizuzu ingamashumi laphana-ke amabili kunambili esele ukuze uyobumbana laphana-ke ihora lesishiyagalombili-ke ihora lokugcina nciba kithi sizogijima siqaphele laphana-ke nakanjani nabakwaBekunyawo Herbs. Masibuya njengalapho siyagijima endaba siyodayisa nabase-Bosco futhi town-ke sihamane sibheka ukuthi-ke kuphi khona-ke ungatholela khona-ke ngawo nje amanani-ke aphansi, kodwa njengamanje sigijime siqale khona la nabakwaBekunyawo Herbs. Siyabuya. Uhlushwa izifo ezahlukahlukene, isilwane, amaphayisi, umhluzi.